ngisho ingcindezelo yabacindezela azange sibekezelele sasukuma salwa salwela inkululeko. Namhlanje ke sithi siyasukuma sindwe emnyama nalabo abahamba kanye nathi ukuthi asibuyisele izandla noma isizwe nezwe lapho kufanele ukuthi libe khona. Yinyeke into okufanele basiyenze bakwethu okuyiyona ngifuna ukuyigcizelela namhlanje ukuthi sinamandla thina ngoba sibaningi kodwa suke singawaboni lawo manje. Basikhathe silwe sodwa sixabane sodwa bajabule ngoba sibumbene. Sithi manje singayishintsha lento singayijika izinto kulezi zinyanga ezimbalwa izayo ukuvotela umkhonto wesizwe. Akufanele sihluleke kulesikhathi sesehluleke mhlambe kwakuningi. Akufanele ukuthi uma umuntu omnyama njengami nje uthi ngeke ngiyovota ngoba lento iyabheda. Ubani oyilungisa uma singavoti thina? Uma ke kade sihlushwa ukuthi amaqembu maningi asiwayekeni-ke lawa manje sivotela umkhonto kuphela lolunga bonke. Asinamhlaba sihlale endaweni ezincane esingakwazi nokulima kuzo. Ngoba yomhlaba iphethwe abanye abantu siyalamba bona balamba singabi nalutho. Abantwana bethu baze balingeke babizwe ngamasela ngoba bazodlana. Uyabona ke noma isiphi isizwe kuhambe sifike lapha khona sithi kwanele manje. Ake sisho njalo ke kulonyaka sithi kwanele manje sizovotela bakithi esibaziyo esibathembayo. Laba banjalo batholakala umkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe yiwona wasilethela inkululeko. Asivikeleke manje ukuvotela wona. Uma singahluleka manje sihluleke manje kufanele basazi ukuthi sifana nabantu abangekho la emhlabeni. Singabalalela abanye abantu abakhuluma into eziningi ezingezwakali. Ivoti lethu lizosikipha ekuhluphekeni. Njengoba sila sikhulume namakhosi, amakhosi aphucwa ilungelo lokubusa. Sithe awavuke ame ngeenyawo alwele ilungelo lawo. Amakhosi okuzalwa awavotelwa awokuzalwa. Kufuneka inkosi nenkosi ikhulume nesizwe sayo ukuthi sonke leso sizwe sivotele MK. Siphinde futhi sakhuluma nabafundisi njengoba kade nizwa lo mbhishobhi bekhuluma la. Uhola iqembu ebelizilungiselela ukuthi lizokhankasa
kodwa sithe masihlangana sixoxa ngodaba nangenhlupheko yomuntu omnyama, lo mbhishobhi wathini kwabanye ababhishobhi nabanye abefundisi? Asingabe sakhankasa thina. Umkhonto uyasikhankasela, sonke asivotela umkhonto. Ngamanye amagama abefundisi abaziyo ukuthi abantu ababathandazelayo nababashumayelayo nababashumayelayo yibo laba abahluphekile. Kufanele ukuthi bahambisane nathi ukuze usizi lomuntu omnyama emasontweni luphele. Baningi sekukhona amanye amaqembu asethe ngeke sakhankasa azohamba nomkhondo. Amaqembu lawo alwaziyo usizi lomuntu omnyama. Singahlulwa yini ke thina? Akungabi khona noyedwa umuntu ozothi awunkosi yami ngangabhalisanga. Lo muntu kosho ukuthi kuyimbuka la kuthina wembukile. Akekho nathi. Ngoba sifuna wonke umuntu avotele iMK. Angifuni ukukhuluma ngabanye abantu bezinye inhlangano ngoba akona umsebenzi wami lo. Umsebenzi wami ukuthi sazi ukuthi ukuvotela iMK ukukhulula umuntu omnyama. Siyezwana? Sirejistile sonke? Ngobani abangarejistile? Abekho? Lalelani. Inkululeko yafika. Izofika okwesibili ke manje sesiqedela yonke into kulo nyaka. Kuyoba yithi esiziyekele uma siziyekele. Kudala sasihlupheka. Eminyakeni lapho saba khona nenkomfa eyakhetha lensizwa okuthiwa kulamaphosa. Thina lalelane thina esasi kuleyo nkomfa. Leyo nkomfa yayise eNazareth. Lala ase-Free State. Ngamabomu sakhipha izinqumo zokuthi umhlaba ubuye. Umhlaba wethu owasiyahlupheka. Akunationalizwe ibhenki lesizwe. Nokuningi sakusho abaholi bethu basidifaya. Banenza neyodwa into esayithatha njengesinqumo. Lokho kwakuwuphawu lokubonisa ukuthi le nhlangano eyakhiwa ubabamkhulu iyagula, ayiphelele. Awukwazi ukukhuluma enhlanganweni yokugcina. Ngangifisa ukuyokhuluma kabanzi lapha, ngagcina ngakhulumanga ngavalwa. Kusho ukuthi sekukhona abaholi asebephethe yonke into. Lokho kusho ukuthi uma sihambisa umyalezo kubaholi bethu abasasilaleli. Bona bebe benza izinto eziphambene. Baqhubeke nje singathi kumnandi. Yingakho ke sithe manje ikusasa lethu lilele emkhondweni wesizwe. Sifuna kubuye isithunzi somuntu omnyama.
nokuhlonishwa komuntu omnyama. Sifuna iphele inhlupheko. Sifuna ukushintsha izinto. Lapho kwakhe khona thina njengalapha nje la sikhona namhlanje. Yini singakha amafemu la? Abantu baphuma ekhaya bazosebenza la, babuye balale emakhaya. Kufanele sikwenze lokho. Ngoba thina yithi sonke sihlupheka thina ndemnyama. Kufanele kusukela uhambe eGoli noma eThekwini ukuze uthole umsebenzi. Yini amafemu engezi thina la sikhona? Ngoba le mali esiholayo ngabe iyazondla ingane zethu iyazifundisa okufanele. Ingoba kufanele ukuthi sigibele amatekisi. Sethe siye le. Siyothatha omunye umuzi le. Sibe sinomuzi la. Sonke imizi emibili. Asikho esinye isizwe esenza lokho la eSouth Africa. Yithi kuphela. Asiqede lokho. Asiqede lento ukuthi emadolobheni